Siyanibingelela nonke kubo bonke abantu lo mlayezo ozofinyelela kubona. Ngithi thokozani, ngithi sanibonani, ngithi thakasani. Kinina nonke enibhekiwe ingilosi zakini, enibhekiwe ingilosi zokukhanya, enibhekwe uSomandla umvelqangu uqobo lwakhe, odale konke, wasibeka ngisho nabazali. Nabadala kithi, okungogogo nomkhulu, nokhokho nomkhulu, nakubo bonke amathambo angaphambili kwethu. Okokuqala kunakho konke ngizoqala ngizwakalise ukubonga. Mangibonga ngisho ukuthi ngithi ngiyabonga, ngithi ngiyathokoza. Ngalokho engizama ukusho noma engichazayo ukuthi mangithi ngiyathokoza ngiqonda ukuthi ngiyakujabulela kubo bonke abantu abathe mabethola lolu hlelo bangiboleka indlebe. Abanye bangagcina lapho bathatha igxathu bafinyelela kimina. Ngiyathakasa futhi nezimpendulo eseyifinyelele kubo njengokuthatha kwabo igxathu ngokuzimisela kwabo befuna ukubona umehluko kulokho akade bebhekene nabo. Siyayithakasela-ke nezimpendulo abayilethile kubo WhatsApp nakuzo zonke izimo. Angithandanga ukuthi impendulo lezo bese ngiyithula kulolu hlelo noma zivele kubantu, ngoba it is up to umuntu ngamunye ukuthi akhulume ngobuhle noma angakhulumi. Kodwa kuba kuhle uma kuwukuthi ufakazi benqumekela enhle beyimpendulo bokuhloba bentuthuko, ufakazi kwalokho akade kumsukumisela kade khona waze wafinyelela la ethola izimpendulo zakho. Sithi siyakujabulela kakhulu, nabo baqhubeke futhi bangayeki ukuyimisela mabebona okuthile sebephiwe ukucaciseleka, bakhanyiseleka. Sithi akwande kuhlobe, siphinde sigcizelele futhi sithi sizoqhubeka sikhanyise kukhanye kakhulu. Ngiphinde ngibingelele futhi nakubo bonke osokungaba ngalandeli ngaso lesi sikhathi. Ngibonge kakhulu, ngithakase kakhulu, ngijabule kakhulu. Ngithi bangayeki ukusubscribe kulolu hlelo, baqhubeke njalo basubscribe, baqhubeke njalo babe kuphawu, baqhubeke njalo mabe nemibuzo bangabuza. Kodwa-ke ngiphinde ngisho futhi nakubo labo abadlalayo ukuthi cha, akudlalwa lapha, kuyasetshenzwa, kuyasizwa abantu. Sizama iy'nhlelo ezingenza ukuthi sifinyelele noma lezi mpawu noma lokho esikukhulumayo esisebenza ngakho kwazeke kufinyelele naphi uma kuloyo okufinyelela kuye kutholakala ukuthi ngempela ubhekane nalesi simo bese khanyiseleka ukuthi angenze njani. Namhlanje ngizokhuluma ngento eyodwa, iphunga. Iphunga liyini iphunga? Iphunga ukunuka okuthile, kungaba okuhle, kungaba okubi, kodwa iphunga lelo. Uma nje uzwa into esantungantungana ngamakhala, iphunga lelo. Kodwa-ke la sikhuluma ngephunga elingelihle ebantwini. Sikhuluma ngephunga elinganuki neze kamnandi, sikhuluma ngephunga elenza umuntu azonde, sikhuluma ngephunga eliqhelisa abangani, eliqhelisa umndeni, eliqhekisa ihlobo kumuntu. Sikhuluma ngephunga elimoshayo, sikhuluma ngephunga elixoshisa abantu emsebenzini agcine senyanyeka. Sikhuluma ngephunga elenza umuntu ukuthi adilizwe esihlalweni, achithwe naphakathi kuyinkampani esebenza. Sikhuluma ngephunga elingalethi injabulo neze nakancane nakulo ophila naye empilweni noma othandana naye empilweni. Sikhuluma ngephunga elithi maliphakama limoshe kakhulu. Ilona phunga esizobe sikhuluma ngalo-ke leli. Libangwa yini-ke leli phunga? Ngizoqaphelisa, ngizothula kubo bonke abantu ababhekane nalesi simo, nalolu gibe noma abahamba kule nkambo bengazi bazohlanganisa nani, bahlanganise ini, benze njani.
ngithi ningahlale nivalele, zama ubone ukuthi umehluko awusukuba khona yini, ngoba leli phunga libangwa yizinto ezahlukahlukene kumuntu. Angizukuya kude kakhulu, ngizothi nje qapha ngilethe izinto noma ngibike izimo ezenza ukuthi kube khona leli phunga. Zingaba ningi-ke kunalokho engizokuchaza njengamanje, kodwa lezi zimo engizoyibeka njengamanje yizona ezizimo noma yizona eziyingqinamba enkulu ezenza ukuthi kufinyelele la ekutheni kube nephunga umuntu aphila nalo noma ahamba nalo. Elokuqala nje into ebanga iphunga emzimbeni, lokho-ke okungadingi incubungalo noma ucutshungulwa, ukungcola komzimba. Masikhuluma ngokungcola komzimba, sikhuluma ngokungcola kwegazi. Ukungcola kwegazi-ke kuyalibanga-ke iphunga. Ukungcola kwegazi kubangwa yizinto eziningi kakhulu ezahlukahlukene. Kungaba ukungcola kwegazi lokuthi awulihlini, kungaba ukungcola kwama-tissue cells, kungaba ukungcola komzimba qobo lwawo, kungaba ukungcola komzimba negazi libangwa i-digestion problem, ukuthi ukudla kungadigesteki kahle eswini kugcine sokuthuthukisa ukubola kwezinto, umzimba udonse ukubola ngenxa yokufeyila ukudonsa ama-mineral, nazo zonke izimo ezibalulekile umzimba, umsoco sigoqe nje sithi umsoco owuthola ekudleni mawudlile. Uma-ke umzimba ungasasebenzi kahle, ulidela ekutheni igazi lingcole, ngoba umzimba usathola okufanele bese ungasasebenzi ngendlela. Izinto ezenza umzimba uphile zigcine zingasaphilisi umzimba, kodwa esikhundleni umzimba ugcine sowuthatha ube lula, bese ubanga ukuba ntengentenge kwamasosha nomzimba, lokho kungabanga izifo. Okugcineni kugcine sokungcola lona-ke igazi. Ekugcineni uma uhamba uthi uye emtholampilo, bazothola ukuthi sokuchume isifo esithile emzimbeni wakho ngenxa yokungcola kwegazi, ngenxa yokubalula kwe-immune system, amasosha omzimba esehluleka ukulwa nesimo noma ukubhalansisa impilo phekwamagciwane akhona emzimbeni. Ukungcola kwegazi-ke kuyalibanga-ke iphunga nalo, ngoba ekugcineni ugcine usunephunga nomlomo, ugcine usunephunga kakhulu emakhwapheni, ugcine usunephunga kakhulu endaweni ezicashile, ugcine usunephunga eziqwini zoboya ziphuma ngeziqu zoboya. Lokho-ke kusaseyiphunga elikwazi ukuthi libekezeleke uma uqeda ukugeza lingconywana or liba ngcono kuze kufinyeleleke isikhathi sokuthi umzimba bese uyajuluka. Iphunga nalo lelo kodwa-ke okusalayo okanye ekugcineni libanga ukungcola kwegazi. Okunye-ke ukungagezi. Ukungagezi kuyalibanga-ke iphunga nakho. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi kuyinto abayithatha kancane ukungagezi. Akusilo lona-ke iphutha ukuthi umuntu akagezi njalo, noma ugeza kanye ngosuku, noma akagezi nje weqisa iy'nsuku. Asazi-ke inkinga ukuthi-ke yini, ingabe ibangwa yini, mhlawumbe ukushoda kwezinto, ngeke sisho ukuthi benza ngabomu, asazi ngoba yibona abaziyo kulokho, noma baba nenkinga makuthi basheshe bathinte amanzi. Kodwa okubalulekile, lokho-ke kujwayelekile kunoma ubani ongagezisisi kahle umzimba, kuyalenza-ke iphunga, ukuthi esikhathini esiningi kuba iphunga lokujuluka-ke lelo, bese lenza iphunga lokuthi ligcine lihlala empahleni, isimo sigcine sihlala empahleni, bese kugcine sokunuka nezinto zakho. Kuya nangokuthi-ke uthatha ini emzimbeni. Uma uthatha izinto ezithi mayifika kwi-system yomzimba wakho, bese umzimba wakho uhluleka ukusebenza kahle, kuyalibanga-ke iphunga, nanokuthi umjuluko wakho ubusuba nephunga. Now, ukungazinakekeli nakho-ke kuba ingxenye-ke yakho lokho ukungagezi, noma ungazami ukuthi njalo uhlale uzinakekele, ikakhulukazi nasekudleni esikudlayo kuyayidlala-ke indima yokuthi umzimba ugcine usuba nephunga nesikuphuzayo-ke. Mangikhuluma-ke ngakho esikuphuzayo, siyathanda ukuthi sithakase uma sijabula. Umuntu angabheki ukuthi into ayiphuzayo ihambisana nesystem noma umzimba wakhe.
Ekugcineni leyo nto leyo igcina isibanga ububi noma isibanga iphunga emzimbeni ngendlela yokuthi uma eke wafika wavakashela noma waba nomuntu kuvuka kunelinye iphunga elibi ngendlela yokuthi uma umuntu kade ethi uthandile lapho ugcine baleka noma impahla zakhe ziba nephunga elibi kakhulu ngendlela yokuthi impela umvakashele angagcina angasafisi ukuthi lowo muntu aphinde amvakashele. Angikhathalele ukuthi ngaba umuntu wesimame, angikhathalele ukuthi ngaba umuntu wesilisa, kodwa iphunga liyiphunga, ikakhulukazi iphunga elibi, hhayi lamakha anuka kamnandi. Osokulimaze-ke abantu abaningi kulomzuzu iphunga elibangwa ukugadlwa. Masikhuluma ngokugadlwa, sikhuluma ngokugadlwa kwesintu. Lelo phunga-ke ilona-ke eliyingozi kakhulu futhi selilimaze abantu abaningi benganakile becabanga ukuthi mhlawumbe iphunga nje thizeni umuntu angalinaki afaka ama-perfume efake yonke lento elifihla, kodwa ekuhambeni kwesikhathi impela lixhume lize lisho ukuthi ngikhona ngihamba nawe. Lelo phunga-ke iphunga lelo okumele umuntu alisukumele ngoba alifihleki kahle kahle esikhathini esiningi. Elinye-ke iphunga okungaba ilesihlanu ngizobala nje ambalwa elokweqiswa. Kunabantu-ke abagcine bethola iphunga ngenxa yokweqiswa. Abanye bashawa umbhulelwa, indlela umbhulelo osebenza ngayo emzimbeni, bese ithonga lalo muntu noma ingilosi yalo muntu okhanya ingavumi ukuthi lo mbhulelo ube namandla noma negalelo okufanele ulenze, bese uliveza ngendlela ethile ukuthi ikhona into yeqile ukuze uzoyisukumela leyo nto, bese kukhandeka-ke lokho okuzokwenza ukuthi unake noma omunye umuntu axwayise ngokuthi ube nephunga. Wena uzuyitshela ukuthi unenkinga, kanti cha, ithonga liphikisana nesimo sakho ukuthi ungaze ulinyazwe isimo esithile. Ithi lento ngiyivale noma ngiyiveze, kodwa ivele ngale ndlela ezokwenza ukuthi unake, noma uma unganakile kube khona ozosheshe akuqaphelise ngalento. Uma ungayinaki kodwa nawe ikuhlupha ukuthi uzubona ukuthi impela ikhona lento, kuyenzeka-ke nalokho iphunga lokweqiswa, lokho sikubiza ngokuthi umbhulelo, uma ungazange uqhamuke ngey'ndlela ey'hlukahlukene zokuthi impilo ukumoshele, uyaqhamuka-ke nangalo-ke iphunga. Elinye-ke iphunga eliyinkinga kakhulu abantu abaningi asebayithola bebhekana nalo kungenxa yesilwane. Kulabo bantu nalabo abalalwa imimoya noma izilwane ebusuku. Masikhuluma ngesilwane sikhuluma sihlambulule siyibumbe lento sithi nje umoya engalungile. Kulabo bantu labo abagcine bathakasela imimoya ebavakashelayo ebusuku mabelele ngenxa kwesisikhathi yokuzizwa komzimba engatholi ukugculiseka kumuntu anaye, noma ngenxa kwesisikhathi umuntu ayiqhenye nje kubantu or kumuntu aphila naye. Ekugcineni umoya lo ubona ugap noma ugibe ukuthi impela sokunesikhathi bangahlangani, kunesimo esikanje nakanje, imizwa yakhe iyakudinga lokhu, bese imvakashela lento ngoba makunezinto ezithunyelwe ziyazilinde njalo manikhaliphile noma nisheshe nibuka izinto ukuthi nali ithuba ithinge lisebenzise. Omunye-ke avuka akhulume, omunye angakhulume afe nendaba ngoba esaba ukuthi uzothi uyakhuluma ubudlelwane bakhe bese buba nenkinga, mhlawumbe wesilisa ukuthi asabe kanti ulala nezinto. Lento engikhuluma ngayo-ke angikhulumi ngokuthi mhlawumbe ihlupha abesimame, ngisho naboqobo lwabo abesilisa inako ukubanikeza inkinga ngoba uma uvakashelwa umuntu wesimame elala nawe uba ntengentenge mase kumele ugcwilise umuntu wakho ngoba usukulala nomoya thizeni. Ukuxhumana kwalowo moya nawe kuba namandla ngendlela yokuthi uma usuxhumana nomuntu wakho uze ukufisa ukuxhumana ngale ndlela umoya lo ukuvakashela ebusuku. Abaningi bathi isilwane, sithi umoya nje omubi
okuvakashelayo ukuthi ukwazi ukuthi nawe uyithola usesimeni sokukhululeka, uwenza umzimba ukuthi ube lula noma ungakwazi ukuba nomdlandla uma usulala nomuntu wakho. Nakuyeke umuntu wesimame uma lowo moya esegcine esewukhumbula ukuthi ngathi ngangivakashela lento ehlale iyenza noma ehlale ingigculisa ngizizwe ngikahle, iyayilidele ekutheni imizwa yalowo muntu wesimame iwe noma yehle masokumele athokoze nomuntu wakhe, ngoba kukhona lento ehlale imgculisa ngokomoya. Khumbule, singabantu bomoya kodwa baphila enyameni ukuze bathole i-experience yokuhamba kulomhlaba. Lokho kwenza ukuthi uma uvumela izimo zomoya zikwazi ukuthi zikungene ngokocansi, uvuma isimo esijulile ngendlela yokuthi umuntu meseza kuwe ngokwenyama ezokugculisa, izinga alibe lisafana. Yebo, kungaba futhi ukuthi lowo muntu uhlambuluke kangakanani njengoba ezohlangana nawe ukuze izinga likhave, kodwa isimo somuntu olala nezilwane noma olala nesilwane noma yilo umoya omubi, nakuba kumnikazi egcine uthanda-ke kwesinye isikhathi-ke lokho kuba buhlungu kakhulu-ke futhi bengeke basho abanye bayakhuluma-ke uma into bengayithandi. Kodwa engucacisa kabanzi ukuthi uma umuntu wesimame egcine esivumela leso simo, sigcine sesimvakashela njalo futhi sivuke isikhwele ngoba siyabona ukuthi lo esimngenile ugculisekise ngaso uzohlala njalo avakashelwa iwona lo moya, and lo moya ugcine sewunesikhwele uma lo muntu ephila nomuntu wakhe, ngoba uzothula ubone ukuthi lo wesilisa uyamfisa wesimame, ithi mina ngisheshe ngimphuthume ukuze lo ethefika ethole vele wesimame eseqedile, ngamanye amazwi eselidama. Abanye-ke bagcine-ke bayikhululile ngendlela yokuthi yonke into-ke ibe mtoti. Uma ngithi ibe mtoti ngisho ukuthi yonke into-ke ibe manzi ngendlela yokuthi abesilisa bathi mabafika amangala ukuthi ngoba nguthintanga kodwa wasuba manzi kangaka. Kunezimo-ke engayibeka ngelinye ilanga ngamayelana nabo abesimame ngezinto ezenzeka kubo, kodwa ngiyanicela kakhulu uma ikuhlupha lento noma lowo moya ukuhlupha, ungathuli nje uvala umlomo, ngoba leso simo sizokumoshela i-relationship yakho, sizokumoshela ucansi lwakho nomuntu ofisa ukuhlangana naye, sizokumoshela ukuxhumana nangokwegazi nangokwenyama. Ekugcineni uma usuze wamkela, sigcine sona sokuwumdlalo nje ukuthi sihlale sivakashela wena, siyogila imkhuba lengaphandle, sibuye sizokhiphela lo moya energy yokungcola kuwe. Ugcineke sowunephunga elingaziwa ukuthi liqhamukaphi ngoba wamkela izimo ekungafanele uzamkele eneziba inkinga futhi ekuhambeni kwesikhathi. Kufanele ukuthi uhlanjululwe-ke futhi-ke, ngaphandle kokuhlanjululwa ususe lowo moya noma leso silwane, nawe uthole izinto ozogeza ngaso ukuthi kusuke lowo mkhokha nomoya, uzijwayeze, uzibambe ukuthi ungaloku uqhubeka u-invite imimoya ongayazi ukuthi isukaphi, ithunyelwa obani, bekade iyenzani kuphi, ngoba ngeke wazi ukuthi njoba isizolala nawe ibikade lokhu ibuya kobani, ithathe muphi umkhokha njoba seyizowuchitha kuwe. So lokho ngicela kakhulu ukuthi nina nonke lo mlayezo ozofika kunina ningawuthathi kancane, noqaphele, ikakhulukazi njengoba sisebenza ngabantu. Angifuni ukuthi izimo esithile eningakwazi ukuzigwema niqhubeke nazo ngokungazi. Esinye-ke isimo esenziwa yiphunga ngaba kusikhombisa isichitho. Isichitho-ke siyinto engingayichaza imbangela yaso nendlela esingajubalala ngaso, kakhulukazi mawuhlaselwa abantu abahlukahlukene, ungazi usabathe ubhula lokhu, uvala lokhu, uchitha lokhu, kuvuleka lokhu, kwenzeka lokhu, kwenzeka ukuthi kuba imhlola ngapha nangapha. Isichitho-ke siyinto eyingozi kakhulu, and uma isize yafinyelela yaba khona lani khona, impela iyanimosha nonke. Inishadideke, nixabana impela nixabana, kodwa umuntu uma eseyedwa le noyedwa nomunye seyedwa le eyibuza ukuthi kahle kahle yini into eyenza ukuthi kuze kufinyelele la,
uthola ukuthi ngempela isizathu asikho, kodwa wonke umuntu uthathe ngokucikeka wathi ayi ithi ngithathe lo wami umthwalo ngishonelele nami ngizoyibonela, nomunye athi nami ngizoyibonela, nawe uthi hayi suka kuyafana manje sengicikekile, ngoba lento le isuke isithatha amandla yachitha. So unawo-ke umoya loyo musubona ukuthi nasi isichitho sesidla ngamandla, uthola nayo ithuba ulekelelane naso bese uyasebenza. Mase sifikile futhi sesingene nasogazini, yangcolisa igazi, shayisana ngokomoya nangokwegazi, gcine lihlukene impela nje. Ikakhulukazi mawusukuvakashela nawo usuxoshwa ukuthi vela usagciliswa umuntu wakho, usugciliswa umoya noma ilesi silwane usifihlile ngoba ungafuni ukukhuluma ngaso, noma uma ukhuluma ngaso umuntu wakho akakutholi kahle, noma abangazi ekhaya bayithatha kancane lento, igcine ke seyimushile umndeni wakho nothandana nabo, sokonakele kakhulu. Kuphaphama abaningi sebehlukene kodwa isizathu bangasazi kahle ukuthi sibangwa yini. Yekani ngimfihlo-ke nina-ke enisebudlelwaneni-ke nani-ke bangani. Nakubo-ke abahlale bedlalela kwabanye-ke ukuthi-ke babathumelela izinto-ke, hayi bo, niyamosha phela, ngoba mase nibathumelela labo bantu mase bechithene, kubuye futhi kube nzima nakuwukuthi umnakekele lowo muntu ngendlela le lo yomchithile ekade ezomnakekela ngayo. Olunye kuphawu, yebo, ukuthakathwa. Mangikhuluma ngokuthakathwa, ngikhuluma ngokuthakathwa ngomzimba wento obolile noma ebifile. Njoba ngisho nje ukuthakathwa ngento ebolile noma efile. Into efile mayisifile into iyayidonse iba nephunga, phuma izibungu, kube nephunga, donse impukane. Impukane isuke ilethwa iphunga, ibungu lezo zisuke zizwa ukubona ukuthi umsystem yalento ifile, so umzimba angeke usasebenza ngendlela. A positive energy is no longer there. So uma umuntu ezokusebenzisela leso simo sento, ngaba isilwane ngaba yini, kodwa into efile iyakubanga iphunga mase ifikile emzimbeni wakho. Ningahlali nini nephunga, sukumane nikhulume nibike nithola usizo ngokusheshsha. Olunye-ke uphawu, ukuwodloka-ke okubangwa iphunga, ukuwodloka emoyeni ngenxa yokunakekela abantu bona bangaboni isidingo sokuthi nawe bakunakekele, kugcine isimo sesikuphoqa noma sesikuwodloza ngendlela yokuthi emoyeni ugcine uthakasa mawunakekele onabo, kodwa ungaziboni wena ukuthi nawe awusayinakekele noma akekho okunakekelayo. Leyo nto iyalidela-ke ekutheni ukuzinakekela kwakho kancane kuze kwenze iphunga ngendlela ethile yokungazinakekeli ngendlela obufanele wenze ngayo. Ababhekane nalesi simo engisichazayo sokunakekela abantu bengagcine bona bezikhohlwa, bayazi bona ngikhuluma ngani, ngoba bona labo banakekelayo bagcine bekhohlwa ukuthi uspenda almost 24 hours, maybe let's say uspenda most of the hours in 24 hours ucabanga ufuna ukuthi bona bathakase, kanti wena usushaye indiva, ugcina ungasazinakekeli ngendlela. Bona futhi bagcine bacomplain ukuthi usunephunga, kanti ngabe bayaqala bakunakekele ukuthi susa lokhu suka nje ubungekho kanje. Asibambisaneni makuwukuthi ulethiwe umuntu noma umntwana wabantu uzonisiza noma uzolekelela, nikwazi ukuthi nimnakekele, nikhombise ukubona ukuthi niyayibona imizamo. Lokho noma ebhekana nenkinga uyathakasa ngoba uyazi ukuthi nizomxwayisa masokukhona izinto angaziboni kahle noma adideka kuzo. Okunye-ke futhi-ke okubangwa okubanga iphunga, ukucushwa. Siyathanda-ke ukuthi abantu babe nakho ukuzitshontsha, ikakhulukazi makuphunyiwe kuyiwe emaphathini. Abanye-ke makuyiwe emgidini bayakwenza-ke lokho. Abanye-ke makuhlanganyele, sikhuluma ngendawo la kuhlanganyela khona abantu. Abanye-ke mase bawatholile amponjwana, sewenza umsebenzi wayo ehlela nangezansi, behluleke ukuyibamba.
bayilahlela ke nasebantwini abangabathemba kanti labo bantu vele bese babalambela isikhathi eside esesho umuntu ukuthi make wathi hayi ngiyamgibela kunento ke abayisebenzisayo ke bathi umuthi kahle kahle osetshenziswayo ngeqanda. Lo muthi loyo osetshenziswa ngeqanda uma umuntu efuna ukuchitha noma ukuchitha ushadile ngoba ebona ukuthi uhleli kahle ukuthi lo muntu onayo uyinkinga uyena osemvalele basebenzisa iqanda abantu besilisa bezolala nawe thizeni bawuphuze nomuthi lo muthi loyo mawusungenile wathi wachitha kuwe noma wahlangana nawe ngegazi kakhulukazi make echithele kuwe wena muntu osimame siyasala ke indonga zengaphakathi lakho wena muntu wesimame ziyadonsa isidoda esisomuntu wesilisa indonga bese mazidonsa isidoda singena ngaphakathi odongeni lengaphakathi lakho umuntu wesimame okuxhumene nesibeletho ngizobeka ngalendlela nje ngoba manje ngifuna ukuthi ngibeke inkulumo kanti lezi inkulumo ziyafinyelela nasebantwaneni noma nasebantwini abasebasha kakhulu. Indonga zengaphakathi lakho ziyakwazi ukudonsa isidoda mazisidonsa isidoda umuntu wesimame ama-genes wakhe aya-adopta adopta kulesidoda salowa muntu loyana ingakho abantu abaningi abazwana isikhathi eside bagcine sebefana ngoba lo muntu wesimame ubelokhu ehlangana nomuntu oyedwa egcine e-adopta ama-genes wakhe adopta kulo muntu wesilisa ingakho ke mawuhlangana nabantu abahlukahlukene kugcine bechithela kuwena kugcine sokuba nenkinga nomzimba ungasakwazi ukuthi ube firm and stable kugcine sokuba nobuntengentenga angizukungena lapho ngoba abanye abantu uthola ukuthi bazalwe banabo ubuntengentenga hayi ngoba bebangwa yilokho so engizama ukuchaza la ukuthi umuntu umelale nawe ngawo ke lowo muthi loyo osetshenziswa ngeqanda usuke eshiya leso sidoda leso lelo qanda nalowo muthi once wangena kuwena usuke emzimbeni wakhe echithela isidoda. Uma wena muntu wesimame usufuna ukukhuleka uya komunye umuntu noma uthi ubuyitshontshile uya kumuntu wakho liyavuka ke leliphunga ngoba akusesiyena lo akade lale nawe ekucupha. Leyo nto leyo iyayibe nephunga ke elibi kuhle kweqanda elibolile. Wonke umuntu ozothi usondele eduze kwakho ngokukuthanda noma ukukushela noma ukukukhulumisa uvela xoshwe nje leli phunga kanti bekakuthanda ukufa eleqanda elibolile avela dede asho ukuthi hayi ngisho noma ngithiwa beseyingubeni uma umuntu ngempela ekwenzile lokhu ekushaya ngale ncuphe noma lesicupho impela kuba nzima kakhulu ukuthi uphinde uhlangane nomunye umuntu ngaphandle makuzothola umuntu ozogeza clean ayikhiphe lento kuyisystem yakho ngoba igijima ngesystem igcine sokuyinto sokuyiliphunga eliphuma uqobo lwakho ngaphansi libe libe kakhulu ungakwazi ukubekezeleleka enededisa wonke umuntu okuyinto embi kakhulu ke leyo. Ngoba omunye nje emethandile uvela kushiya kanjalo angabe sakunaka efuna ukubona ukuthi uzokwenza njani uyozubuye kuye lo muntu kwesinye isikhathi uma ungazi kumele wenze njani uxake ukuthi mangibuyela kulo muntu ebengithi ngiyaganga noma mangibuyela kulo muntu ebengithi ngisithola naye okufakile ungazi wena lento ayinuki lokho kugcine sokwenza ukuthi ucabanga ukuthi shuthi vele bokufanele ukuthi uqhubeke nalowo muntu ugcina usuyinekela kanti cha ubuthi nje wenza lento yenzayo kanti nangu umuntu bekulindile ngonoxhaka wakubamba usuyigundwane. Ngasho ke njalo ukuthi uyigundwane kodwa nje sengisho nje ukuthi wakubamba kuyakwenza ke nalokho ke leyo ncuphe yocansi iphunga elibi kakhulu elingeke futhi lize libekezelele lingakhipha umuntu nithi nivana ingubo impela phuma afuna ukuyolala eceleni angangakwazi ukuba ngaphansi kwengubo. Okunye kuhanjiswa ke naso ke isithunzela noma umoya onephunga elibi kuyenzeka ke futhi nalokho ukuthi ke ube nalo iphunga kakhulu ngenxa lo muntu ufike ebantwini lo muntu bephakathi kwenu uvukeke lelo phunga bese lo muntu othi ukhuluma naye ezwe leli phunga leli leyo nto leyo yenza ukuthi umuntu akwexwaya angabe sakhuleka nawe aqhele eduze kwakho uluze kakhulu. Okubalekile ke ngizothi ukugcizelela kancane leli phunga ke kinina abantwana bamathonga liyenziwa ke futhi
nawo abantu abadala eninabo uma sebefikile uthothi kudala belokhu begayida bekuhlenga bekubonisa ungaboni. Umuntu omdala egcina efuna ukuthi udle izinto noma usebenzise izinto ezizokuklina wena awazi, ugcine sokuba nephunga. Abanye-ke basebenzisa lelo phunga ukuthi ungaloku ubhizi uyifaka ey'ntweni yokuqhelisa kuba bonke abantu wena ongababoni bazoba ingozi. Mhla esefinyelela emntwini ozoba uye noma uzokusiza lelo phunga lidede noma lo muntu alikhulule. Liyabangwa kwesinye isikhathi-ke abantu abadala bebe nabo befuna ukuthi ubageze emzimbeni wakho ngokuthi uhlambulule noma uyogeza emanzini noma udle imithi noma umuthi ozoqhubeka ukugeze igazi ukuphilise naye umuntu omdala agezeke. Mase begezekile futhi bayavela kuwo ukuthi bayathakasa bekhululeke bekubusise ukuthi nawe usubahlambululile wabageza, whether ngamanzi whether ngomuthi noma ngensebenzo thizeni. So ngiyacela kakhulu kubo bonke abantu abazofinyelela noma le video ezofinyelela kubona lezi impawu mazenzeka kuwe ungahlali, qhubeka usukume uthathe isandla sokusiza esikhona sizokusiza. Kubantu uma le video uqala ukuyibona ngizoyishiya futhi number ithi 081 435 081 435 8374 081 435 8374. Sizokusiza ungahlali unenkinga la ukhona, sizohambisana nawe sikubonise until uzokwazi ukuthi usizakala. Ungangcoli isikhumba uzophume nezinduna uphume nani. Izimpawu eziningi ezisuke iphuma emzimbeni kusuke kukhona ukungcola kwegazi. Uma uzothi esibhedlela agcine sokutholakala izifo ezithile kanti le nto idinga ukuklinwa. Angisho ke mina ukuthi mase kutholakala izifo ezithile bese ucabanga ukuthi nje hayi iphunga noma ukungcola kwegazi. Cha, ngithi kuwe yofanele uyibhekisise izinto, ulalele ukuthi odokotela bathini. Uma ungasizakali ngokodokotela kusuke kuyinto kufanele ukuthi uyihambise ngokwesintu. Sikhona siyayishaya ke lento. Uma inkosi isavumile, isasibusisile namathonga asavumile, sizokwazi ukunisiza futhi ngendlela ezokugculisa sithi akukhanye. Kuwo wonke umuntu ozofinyelela ukuthi abuke le video nanokuthi imqaphelisise imvula amehlo nengqondo ukuthi akwazi ukubona. Ungahlali umuntu wakhe nenkinga, ungamhleki nomuntu wasekhaya noma ngabe ubani nomngani ihlobo, bonisana naye, nishare nikhulume, okukhulu kunakho konke nisubscribe bese liqhubeka ke iqiniso nokubonisana kuye phambili. Siyasho futhi sithi asikhethile. Ingabe umuntu osindisiwe, siyayazi insindiso, siya-understand insindiso futhi siya-understanda ngokujula. Ngelinye ilanga kuyoba igama esokuxoxa ngalo. Ngaba umuntu obungakholelwa isintu, ingaba umuntu ekhaya bangakholelwa isintu, ingaba umuntu enithatha kancane izinto, asikhethi. Elami lithi asijaji. Siyafunda ebantwini, sifundile ebantwini, sifundile kule mpilo futhi sisaqhubeka sisafunda. Ungesabi unenkinga, khuluma nathi sikubonise, okuningi sikubonile, ingakho sikhanyisa sithi akukhanye. Kuwo wonke umuntu akube kuhle, kube mhlophe, kukhanye nakina nonke enibhekile nakubo bonke abantu le ndaba noma lolu lengxoxo ezofinyelela kubona.